Mama ngibani unjani igama lakho? Igama lami Sithandeni. Ukhulume phezulu cha. Uthengisani la? Ngithengisa amaqhawuqhawu, ngemfusha, ngemsosobiyane. Lokhu kuthiwa kuyini lokho? Lokhu kuthiwa umsawa. Ngokwani? Umsawa wona kithi lapha emathebeni ngasila, uvele bashona Uyadliwa? kakhulu. Kuthiwa umuthi wesisu. Umuthi wesisu? Bathi welapha isisu futhi. Okay. Uxaxa lokhu uthatha ngalesi sikhathi uxoxo lukhona? Wona lusitokile? Liyabe libugcine ngapha? Siyalithatha silifake emasakeni sihambe Kodwa lokho siqalisile umnyaka lo ibhizinesi njani? ayiminyaka ibhizinesi lo. Senziwa kuyini? Asikwazi ukuthi kwenzakaleni, esihlangane lapho kusizimeli. Basele baningi kakhulu? Yakuba baningi lapho sesibaningi. Wena uthengisa sula sikalo sesikhathi bani? Ngithengisa kusukela ngeMande kuyogcina ngeSaturday ngesandambulu. Isikhathi uqalisa isikhathi bani? Lanjalo kuya ngo-9 ngiyayitshayisa ngo-5 intaba. Ngabantwana? Indaba. Ubabona? So xa uqala lo nje labele imali? Xaxa kulolu luyi-$1. 1 years igama. Igabha leli. Then kule gabha elikhulu. Igabha elikhulu liyi-$100.